Ngiyanibingelela bazalwane egameni likaJesu. Amen. Igama lami ngingu-Isaac. Ngithanda ukudlulisa amazwi okubonga kubazalwane abake ba-viewisha ama-video ami la ngisuke ngishumayela khona nala ngisuke ngiluleka khona. Kuyiqiniso bazalwane ukuthi nami uNkulunkulu mayengiphile leso sikhathi sokuthi ngikwazi ukukhuluma, kubalulekile ukuthi ngi-appreciate enikwenzayo bazalwane. Iqiniso lethu unyaka usuphelile, kunezinto ey'balulekile fanele siyi-note down, singabalekelani nazo. Into yokuqala efanele siyiqaphele ukuthi njengoba uphela unyaka ka-2023 uphela usakholwa yini? Ufuna ukwazi ukuqaphela lokho. 2, unyaka ka-2023 uqede unobani? So empilweni yakho ngabe usenabo yini abantu abanobudlelwano noNkulunkulu ngale ndlela okade ufune ngayo wena empilweni yakho? Number 3, usewuyena umuntu omesabayo uNkulunkulu, ngoba baningi abantu kulesi sikhathi sika-December ba-desperate for imali, baze baqamba amanga bakhiphe iy'profetho ezamanga ngoba bezwile ukuthi usibanibani nomuntu othize uthole ibhonasi, ubhonaswe kakhulu, mhlawumbe ubhonaswe ×3, usezoqhamukisa umbono ongekho, noma usezongena emotweni adrayive athi hayi bengizokubingelela nje mzalwane, kanti uzwile ukuthi uthole imali. So siyiqapheleni lezo zinto, sifunde ukuthi sineliswe esinakho. Uma sinendlu esilala kuyona, sinokudla esikhona endlini, senazo iy'ngubo zokugqoka, sisakholwa, lezo zinto zibaluleke kakhulu, izona zinto ezama-basics empilo. So kubalulekile bazalwane njengoba unyaka uphela, ngithanda ukusho nje ukuthi asimbongeni uNkulunkulu, sivale ngekhiye eliphezulu, sithi ungabi nesivumelwano nezilwane, ungabi nesivumelwano nesitha sevangeli, ungabi nesivumelwane nomoya obumnyama uma ufuna ukuphila impilo yevangeli. Noma ngathiwa uyibonile ubunzima obutholile ku-2023, ukwazile ukuhamba uzufike kulesi sigaba usufike kusona, kodwa ungayishintshi indlela yokukhonza kwakho uNkulunkulu ngenxa yokubona abantu iy'mpilo zabo zigijima kakhulu zize zifinyelele kwi-level nawe obonayo ukuthi engathi mnandi, ngoba eziningi izinto zinhle emahlweni abantu, kodwa esithe bayabhubha ubuhlungu nobunzima nezinto abasuke sebey'fake kuzona. Unyaka mawuphele kahle kwini nonke.